Wathandana kanjani naye? Ngifuna ukuthola lapho ukuthi uyena nowakusukelayo noma mhlawumbe wena nawe wamshoshobela. Hayi no, njengathini khuluma nje iqiniso kahle kahle abangani. Yeah. Ngahlohlwa abafowethu nje bangikhombisa ukuthi hey mfethu kunomuntu laphana no Grace uhlala yedwa indoda yakhe nje siyashona unemali right ungaba right mawuthi nje uthole kuyena nathi singagrand njengama outer yabo. So ayivele nami mfethu isimo sasekhaya yabo ngiyasazi yabo ngithi hayi sothi ngimngene ngavela yabo nginabo lobo buchama lo babo nobusoka ngiyakhona ukubeka amagama. Hayi no shoot nami ngimngene lo mama lo ngimngena ngikhulume nje naye ngimtshela hayi ngizizwa kanjani nje ngaye yabo kube nje into right yabo sigcina sithandana naye ngaleyo ndlela aqale ku right yabo qale kahle hayi ngempela yangibusisa umama ngibusisa umama yangikhipha ngithengela izinto yabo angenzele yonke into nje right nezimoto zakhe agcine senginika athi akiphathele ngiphathe nomyiphe engiyifunayo yabo ngiyazenzela nje naselokishini bese sengivunywa ngithi hayi lo mfana lo usephila soft life kodwa manje ngiyabutha ngeke le soft life le mele iphele manje yabo amanye akhawatheka nasemzimbeni yabo ngiyancipha lo muntu lo uyathanda ucansi uyalithanda ucansi lo muntu lo yabo and enjalo ukuthandeni kwakhe ucansi uyathanda nokuthi angilawule yabo uyangilawula ufuna nje kwenzeke ngendlela yakhe mfethu alikho nje lamahala thothi ngiphuma nje egengeni ngikhathalele ufuna nje ngathi hayi zingaya khona manje ngiyabona seyingeke lo muntu lo uzo ahlahle wena uyinto yokuphila kahle kahle wena uyinto yokuphila njengamanje ngasho nje kanjalo ungayibeka nje kanjalo manje ngiyabuka nokuthi lo muntu lo shuthi sogcina mina naye simithisana andibona leli hlazo ngathi ngiyihlazo kuye manje emphakathini ukuthi ngithana umuntu omdala kunaba nasekhaya ngiphumanga nje ngesimo right ngaphuma nje ngendlela engekho kahle ngoba nobaba wazi washo ukuthi nje akasafisi nokuthi angibone lapha ekhaya ngoba ngithandana nalomuntu lo muntu ahlahle sengidestroyele nje impilo yami inhliziyo yakhe yayibhlungu ingane uyizela ingane manje ithathwe umuntu wesifazane isalikwazi somuntu wesifazane lo mfana mfowethu besimthanda mfowethu kuyena yedwa sibusiso kuyena yedwa sibusiso mfowethu sivuke ngaye nje siyamasokalise sinosibusiso zamthatha nami into zomhlaba zamthatha into zomhlaba zamthatha mfowethu yabona nje manje nginqena nokunivulela nje la bengisaba abafowethu ngoba lo mfana wangishiya engihliphezile mfowethu ethi nje ufuna ukungibulala yabona nje mfowethu uzongibulala ngisho ungibulala ngimzali hayibo ngenxa yalo mama noma inxa yalo mama emphakathini nje la akekho ngangazi la kubukiswa ngami la emphakathini efika naso lesalikwazi sakhe lesi mano ngibhekene nenkinga umadoda ngibhekene nenkinga and manje nje ngifana nje nomuntu nje uhlala wedwa nje usolo nje ngumtshingo bethu ubanje manje kodwa umama wala ekhaya wahanjiswa uye mfana wami bakithi ngoba nje waqala ukugula lapho busiso abukhipha lo mfana ngala uze ngala qhawe lo mfana bafethu nimsabe lo muntu lana bafethu nimsabe lo muntu lana uzoxolisa lana mana iyona lento enilethela ekhaya iyona lento nifuna lo mfana ngibulale lutho cha baba ngeke asifune kubulale baba yabo lo mfana ngimfuna bafethu ngimfuna indodana yami kodwa ngimfuna ngiyamsaba bafethu ngiyamsaba mfethu ngempela uzofunani sibusiso ngempela ufunani sibusiso ngoba ngithe ngizoxolisa ngizoxolisa ngakho ngithi angilethi insizwa ngoba ngifuna sithelelana amanzi baba ngithi usahlala nalo dodo ohlala nawo mgelemba wesalikwazi usahlala nalo dodo uzofaka amabhadla ekhaya uzofaka amabhadla ngiqengelele fuck off phumani nonke phumani angazi noma ngizothi ngena ngoba ngazi ngempela ukuthi kuma unento yokuphila la unento yokuphila la mama nayi ingwenya la hayi kodwa ngiyacabanga ukuthi awuzelanga lokho ya ubakithi kodwa phela umama wami nje manje mama mhlawumbe nje
ubani wakwaba isibongo yabo nje because lokho esikufisayo ukuthi sikwazi. uDoris wakamkhize. Yeah, awu madoradora. Yeah. iDoros. Yeah, so ufike Hayi kwangathi ngigcwele into engingayazi. Lutho siyabuza mama sibuza impilo yabo. So sibuza impilo mama ungadina mama sikhulumele nje kahle because akukho wrong esiwenza Hayi thina. cha ngathi uright uma lapha impela. Oh yala. Noma ungehla nje kancane uma. Oh hayi bafana liyabhubha la. So mama Sengikushilo. cha lutho bawa eish. Okay. Ayo mala kodwa bala la. So baba uDoris mhlawumbe ufike nini mhlawumbe la sicela nje ukwazi mhlawumbe nje ngempilo yakho encane nje kahle serious kakhulu. Hayi ngineminyaka eminingi kakhulu ngihlala la. Yeah. Ngoba Anzwa ingakho ngishilo mama ngathi sihambe sibuza abantu impilo zabo yabo manje sicela usinikeze ithuba nje nawe ukwazi ukuthi mhlawumbe usitshele ngempilo yakho ukuthi wafika nini lapha yabo. Ubhalisa ama food parcel mhlambe noma siyabuza impilo mama siyabuza impilo. Impilweni ke kodwa iyathusa inama camera phakathi. Yes phela ayinankinga kahle yabo. Ayinankinga mama Okay. Yes siyacela mama ukuthi usicathulise nje mhlawumbe mama utabuka ku mhlawumbe nendawo. Ngidabuka emtubatuba. Hawu koma kayixoshwa. Hawu madoda Basho siyabonga. Yeah siyabonga mama manje wafika nini mhlawumbe nje la. Siphelile iminyaka ewu20. Ha. Umsinsi impela la ne. Uneminyaka emingaki mama? Uma ungasho njalo. Na 45. 45 years. Yeah. Manje ke kubaba sekhaya ukhona yini baba sekhaya? Hayi. Ukhona. Oh yeah. Baba sekhaya kanjani khona? Baba la ekhaya washona. Yeah. Yeah, and then ngase ngithola omunye. Oh yeah, hawu bakithi niphathene kahle nje naye. Yeah, noma phela ke kwi relationship zikhona into zakhona kodwa nje se right. Yeah. Hawu bakithi awuyakujabulela mama. Manje senibe nayo nje isikhathi singakanani mhlambe nje naye. Seseside isikhathi. Oh yeah, uyena futhi wathenga umuzi lona ikona. Cha. Oh hawu. Oh yeah. Oh umuzi. Ufica sewukhona umuzi. Oh ayish, ushawukhimi. Yeah. Ufike nje yonke into isi right. Hey wazwane enhla. Ubani ke yena? Oh yena yes, yeah. Oh yeah. So besifisa nje ukubuza lokho manje senesikhathi singana mhlawumbe nibambana naye. Sesiside sidlulela iminyaka ewu 5. Yeah. Umgonile nje. Yeah. Yeah. Umenze nje ngathi umuntu umthandana naye awumgoni. Awu bakithi phela ya. Uhe. We. Ngiyalingwa eJehova. Bafuna nike lapha la. Oh yeah, mana ke mama. Ngicela ungiyeke. Hey, nifunani la? Yes. Bakongidakelwa lapha. Lento leyo ndliwa yimina le. Yes. Hama imoto yami. Yes. Ngiyigqokisa. Yes. Even imali bekade ithatha iyahamba ukufakela leli khedle leli uyise. Imali yami. Yini ngafuna ungiyeka pho? Ufuna ukuyaphi wena? Ngifuna Njengoba kade nje uqala ungijolela pho uqhubeka ngana lokho kujola. Ngoba angangize ngikuyeke wena.